Namhlanje ke sila endaweni yaseMachonweni esigodini kwadunga amanzi endaweni yakwaKopi. Sisemzini wakwaSikhosana, sinomama uSikhosana, umama uMasithole wakwaSikhosana. Sawubona ma. Yebo ngani yami. Siyajabula ukuthi ikhwezi lifikile ekhaya. Kuthini enhlizweni? Ngijabule kakhulu, inhliziyo yami njencinci bo. Ithi ncinci bo. Ithi ncinci bo. Ngibona umsakazo wami engiwuthandayo. Awu, njengoba nathi kuthanda nje. Yebo. Njengoba kuyingxenye ke yomgubho wekhwezi, njengoba ligubha iminyaka engama-30, kanti ke sihambele indawo ezahlukahlukene la kunabalali bekhwezi khona abanobufakazi ngalokho uNkulunkulu abenzele kona empilweni zabo ngenxa yomsakazi ikhwezi. Yeah. Mhlawumbe mawusichazele ongabuza nje ethi umama uMasithole Sikhosana ubani ngamafuphi ungathini? Ngingumama uMasithole wakwaSikhosane. Ngishadele kaSikhosane ngonyaka ka-1990. Yebo. NgoSeptember mhla ka-22. Yebo. Ngahlala ke ekhaya ke engishadele kulona. Yebo. Kodwa impilo yami ayibanga yinhle. Yebo. Ayibanga yinhle kakhulu, yaba nzima ngenxa yokuthi abantwana ngibatholanga. Yebo. Ushade ngo-1990 abantwana wangabathola. Yeah. Cishe isikhathi esingakanani? Ngihlale 9 years. Abantwana ungabathola. Yebo. Ngihlale 9 years. Yebo. Isimo sinjani ke empilweni nasekhaya? Ngoba phela uma uganile abantwana ngokuvamisile balindelekile. Yebo. Isimo sasingangiphethe kahle. Ngangaphathekile kahle kakhulu. Kwakunzima empilweni yami kakhulu. Ngikhumbula ukuthi ngelinye ilanga ngaze ngathi ake ngihambe ngiyekhaya. Yebo. Ngithi kwaSithole. Ngafika ke ngabika kumama, mama ngathi ngiyahluleka. Wathi umama imntana makulula ngoba ushadile. Bekezela umntwana uzomthola usemncane. Ngathi mama kunzima kuhlaleki lapha ngoba ngithola amaganyana anzima ukuthi abantwana ngibathola. Alumelayo. Ngaqhubeka ke ngihlala ke emzini ke. uNkulunkulu ke wangisiza ukuthi ke ngikwazi ukuqhubeka ngihlale phezulu kokuba kunzima kunjalo. Ake sizeke lama utholana kanjani nekhwezi futhi ulithola ngayiphi indlela, isimo sakho sempilo sinjani ngaleso sikhathi? Ikhwezi ngitholana nalo emva kokuba sengithatha isinqumo sokuthi ngoma mangiyekhaya umama uthi angiqhubeke ngibekezele. Mina sengiyabona amandla sengiphelele ukubekezela. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngizothatha intambo ngiyilengise. Kakhulukazi ke ngangakazani kakhulu ke nanoJesu. Ngangakazani kakhulu noJesu, ungazi ukuthi amandla omkhuleko angakanani. Ngangazi ngingenalwazi. Ngasithatha leso sinqumo kodwa nje kuthe ngelinye ilanga kuDisemba. NgoDisemba ubani ngo-95 December. Yeah. Okay. 95 December. Ngikudulela nje isiteshi sami somsakazo. Mangithi ngithole umculo omnandi. Othinta inhliziyo. Othinta inhliziyo ingakhala. Ngikhaliswa umculo. Khaliswa nje umculo ngakhala. Kwaze kwangena intshumayelo, zangena intshumayelo, kwakushumayela ubaba umfundisi uSitekeni. Ngezwe ukuthi ubaba umfundisi uSitekeni. Nokho ngangilazi igama ngoba ugogo wami ozala uma wami wayesonta khona. Kwasiza abantu ugogo uMafentela nodadewabo owayegane kwaKhumalo leKiss Drift uMafentela. Babekhonza kwasiza abantu. Ngangilazi igama likaMfundisi uSitekeni. Ngathola ukuthi ke kanti lo msakazo okamfundisi uSitekeni nganamathela ke wangena ke ezokwenza intshumayelo ngelinye ilanga ezoshumayela yiwo lo 95. Uye lo 95 wangena ezokwenza intshumayelo. Intshumayelo yakhe yayigxile kubantu abayibulalayo. Ethi ngeke bambone uNkulunkulu mawuzibulele awuye ezulwini, uyalahlwa, uyothola ukulahlwa kwaphakade. Ethi beka phansi leyo ntambo, ethi beka phansi leyo sosikhalo siphethe. Ethi ngoba ngikhuluma nje kukhona abaphethe amaphilisi ukuthi bafuna ukuthi bawagwinye ngoba befuna ukuzibulala ngenxa yezinkinga. Wathi cha, wathi nangu uJesu. Wakhomba uJesu, wathi nangu uJesu osiza abantu. Wathi ngilethe uJesu
wathi ngilethe uJesu esizweni sonke sabansungu. Wathi mina ngisuka, wachaza ukuthi yena usuka kuphi, usuke emncane emfanyana ebuzwa uNkulunkulu. Wathi wangithumela la ukuthi angizokhipha abantwana bakaNkulunkulu ngibakhiphe ezonweni ngibakhombisa uJesu, ngikhombisa iphambano. Ngamlalela hayi ngabona ukuthi lento yami engiyenza iwrong. Kulapho la ngathatha khona isinqumo sokuthi angeke ngisayibulala, kodwa ngizoqhubeka ngikhuleke njengoba ethi lo mfundisi angikhuleke ngithandaze. Ngazama ke nami ngathandaza ngilalela leli khwezi lika ngisakulaleli kohuni. Usuvele wanamathela la manje. Sengivele nganamathela ke manje sengifunda nezwi. Funda izwi liyavula izwi nami ngiyafunda. Nami ngineBhayibheli liyavula izwi nami ngiyafunda. Phela ngiyakhuleka nami ngiyakhuleka, ngiyahlatshelwa nami ngiyahlabelela. Hawu ngezwe ngisimama. Wabuye ithemba. Ususwa kuleya ndawo kuyona. Ususwa kuleya ndawo yokufa. Angifana nomuntu ofile. Ngezwe ukuthi hayi ngiyathi ngiyasuswa lapha, ngathi ngiyenyulwa, ngezwe ngathi kunesandla esingidonsa esingikhuphulayo. Kusho ukuthi uhlangana kwami nekhwezi kwahlangana nje kanjalo ngaqhubeka kwakuphela. Impilo yayisiqhubeka ke manje usuthatha umsakazi ikhwezi wawenza umngani wakho nempilo yakho. Kwase kwenzeka kanjani ukuthi ke wagcina manje ngophela sikwazi umxhumanisi kaMasibumbane la endaweni yakwaKopi? Awusilandise kancane lapho. Ngingakafiki nje lapho uNkulunkulu wabe sengibusisa ngabantwana sengineminyaka ewu9. NgoSeptember ngizoqala unyaka we10. Wangibusisa ngabantwana 3, intombazane, abafana 2. Shothi seku96 ke lapho. Cha, kwaku99. 99. Ngizwa kahle. Kwaku99. Oqala ka99, owesibili ka2000, owesithathu oka90, oka2007. Usinqobile uMakabongo Sibusiso. Kusho ukuthi uNkulunkulu wayizwe imthandazo yakho. uNkulunkulu wayiphendula imikhuleko yami ngokuthi ngivule nje le stage. Ile stage nje nobaba umfundisi mina owanginyula ekufeni. Mina ngabe kade ngafa. Ngize ngifike ukuthi ngijoyine uMasibumbane nje vele ngangikade sengisindile. Ngangade sengisindile. Sengiyayizwa ke lento kaMasibumbane ke bayangena bayakhonzelana, nami ngithanda. Ngithi Nkosi yami mangike nje ngababona nami ngojoyina uma ngiyezwa kuthiwa join. Hayi bese kuthi ngelilanga kwakushoniwe la kwaKopi, kushona omunye umama babethi yilunga, ngezwe bememezela la umxhumanisi kwakusizo wakashekela. Ngaleso sikhathi ngezwe besho ukuthi hayi siyaya kaKopi siyothuna ilunga lethu kwakuthiwa ugogo omncane. Hayi ngacela ke nami kubaba ngathi ngiyafisa nami ukuya lapha ngiyobona labantu futhi isikhosana ngicela ukufika ngijoyine. Wathi kulungile fika ujoyine vele labantu bakusizile. Hayi kulungile. Ngafika nangempela ngafike ngajoyina. Bangiphatha kahle labantu, ngabona into eyisimanga mina amalungu kaMasibumbane akwazi ukuphahlekela umuntu. Amphahlekela ugogo eshonela, amphahlekela indlu ugogo, aphethe ukudla, amisa ithende, ngisho mama. Ibona abamisa ithende benza kanti nawo, kanti lento inhle kanjena. Hayi lana uvelo obala noma ngabe awunalutho noma ngabe unjani awuvelo obala. Buka amalungu kaMasibumbane ngingakababoni ke abalali bekhwezi bonke. Ngaxhumana kanjalo ke noMasibumbane. Okutheke uma uSizwe eseshada ke. Ngicabanga kwakubani ku2012. Impela ngathi kwaku2012 uSizwe eshada. Kulapho ke la engathi nami ngithi ngijoyine uMasibumbane kanjalo ngiyalandela kanjalo. Ngathola ukuthi ke hayi amalungu kaMasibumbane asecela ukuthi cha mama sinqobe sicela usithathele lo msebenzi kube wena umxhumanisi sibona ukukhuthala kwabo. Hayi ngawemukela. Ngena ke kulezi icathulo manje. Ngangena ke kulezi icathulo zokuxhumanisa ngisho ukuthi 2012 engene ngawo. Siyabonga. Ngamanye amazwi unale ndaba ngoNkulunkulu wamthola ngekhwezi. Nginale ndaba enhlizweni yami futhi akuvumi ngithule nayo, ingakho ngiye ngingene emoyeni. Kuthi angisho ngoba ngangifisa ukuthi engathi ngakhwela phezulu entabeni ngimemezele ukuthi khona uJesu osindisayo, khona uJesu ophilayo, kodwa ngangingenayo leyo ntaba. Kodwa ngekhwezi ngayibona nayo intaba ebengiyidinga. Iyona ke intaba ebengiyidinga le ebengifuna ukumemezela kuze umhlaba wonke. Manje mangimemeza ekhwezini kuze umhlaba wonke vele. Yilokho engangivele ngikukhulekela. Ngiyafisa nomunye umuntu asizakale. Ungasizakali mina kuphela kodwa wonke umuntu akasizakala. Nangisiza ikhwezi ubaba umfundisi wangifundisa ukuthi fanele mangizokhuleka ngizihlambulule kuqala.
wathi umkhuleko wami ukuze ufinyelele uNkulunkulu kufanele ngizihlambulule mangizokhuleka ngingakhuleki ngingcolile. Wayifunda lenkonzo ukuthi kunenkonzo yenhlambuluko. Ngayifunda lenkonzo. Kufanele kuyenze ngaphambi ukuthi ucele uthandaze uNkulunkulu. Ngizwa kahle. Amen. Ngafunda lapho ngathi kanti ngicela kangaka ngikhala kangaka nje vela angikho endaweni yokucela. Yebo. Kufanele qala ngizilungise kuqala uma ngizocela ukuze umkhuleko wami ufinyelele kuNkulunkulu. Ngafunda lokho ngiye ngubone kumehluko mangabe ngenze njalo. Yabona mangabe mhlambe uzothi nje angikhuleke nje nganakanga ukuthi ngiyakhuleka manje. Kuye kube ngathi angikhulekanga. Angizizwa ukuthi ngikhulekile. Funa ngikhuleke ngiqale lapha. Ngizwa kahle ma. Ikhwezi lakho ke usuhlale nalo leminyaka. uNkulunkulu akusiza ngalo hlanganisa iminyaka engamashumi 30. Zithini ilokoto zakho, zithini ifiso zakho eziqondene nawe neziqondene nomsakazo wakho? Ngokwami ngizifisela ukuthi ngikhule ekwazini uNkulunkulu. Ngikhule kakhulu futhi ngizimisela ukuthi ngingathuli nale ndaba. Akuyona yami le ndaba ingeka Jehova. Kufanele nami ngiqhubeke ngiyifafaze nangali ikhwezi noma ngabe angikho ke emoyeni kodwa kubantu engihlangana nabo ngiqhubha indaba engayithola ngobaba umfundisi uStekeni nangekhwezi. Ngiyalibonga kakhulu ikhwezi ukuthi isizi limphefumulo yabaningi liyayikhipha ekufeni nasebumnyameni. Sila sikhona ngenxa yekhwezi. Manje ke uma lifika kuba liqede leminyaka inhliziyo yethu iyachichima. Iyachichima sithi hey madoda uNkulunkulu asenzela into enkulu kangaka ikhwezi lethu likhula njengomntwana. Ngoba la siyalikhumbula lizalwa. Uthi lizalwe nje yazalwa hawu nangu umntwana ekhulu wakhula umntwana namhlanje uthi 30 years. Siyalifisela nje ukuthi liqhubeke ngoba siyalikhulekela ikhwezi. Siyalikhulekela lithathe indondo. Ikhwezi liyawina. Ikhwezi nje lethu liyinto yabalaleli. Sinabasakazi bethu abathanda abantu, abahlala ebantwini, abasho ukuthi thina ngumsakazi mina. Ngiyengibona eminye imisakazi ngithi hayi bakithi, hayi umuntu umuntu umsakazi. La hayi sindawonye sidla ndawonye etafuleni elilodwa. Ngibuka ukuthi into kaNkulunkulu le. Manje sifisela okuhle kodwa ikhwezi. Sithi alikhule lidlondlobale kakhulu kunaqala liqhubekele nje liyiwole indondo. Liwole nje ikhwezi lethu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu alikhule. Sibonga kakhulu ma. Besikhona ke la endaweni yasemachunwini kwaKopi esigodini kwaDungama. Yebo. Sibonga kakhulu ke ngokuthi nje niqhubeke nomsebenzi kaMasibumbane. Ngakho konke okwenzekayo nomsebenzi wekhwezi siyabonga. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangamalunga kaMasibumbane. uNkulunkulu akasinikeze wona ayawuthanda umsebenzi wekhwezi. Akunzima. Akunzima nje nasebranchini akunzima kuhamba kahle yonke into. Sibonga kakhulu ma. Ngiyabonga kakhulu.